So njengoba esho futhi naye ethi mina nobaba simunye. Mayethi I am the good shepherd ngempela uwumelusi omuhle ngoba konke futhi kwadalwa nguye futhi ekudalele okuhle. Uwumelusi omuhle uma sikuye soluseka kahle. Uthi futhi kuyena kunokuphila ngoba vele yena ukuphila. Bonke abalandela uJesu Kristu banokuphila kwingona phakade. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ngiphinde ngibingelela abangcwele bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonge nje uNkulunkulu esasigcinile kungumusa wakhe. Sibonge nje ngiphinde ngibonge kubo bonke abasubscribeayo, kwabakhomentayo, kwabalikeayo. Ngiphinde ngibonge kakhulu futhi kubo bonke abasupportayo financially, abama member. Ngithi uNkulunkulu nje emuhle anibusise. Ngeke ngize ngiwaste isikhathi songena nje kunalizwi la namhlanje kuMatthew chapter 16 verse 24. Incwadi nje le engisalokhu ngihleli kuyona la, but ke ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu unenhloso ngayo. Kukhona abantu including nami okufanele ukuthi kube abantu thina abantu sisizakale ngayo lencwadi. Ithi ku verse 24, then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. NgesiZulu ifundeka ngalolu hlobo ithi khona uJesu wathi kubafundi bakhe, uma umuntu ethanda ukuzemva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Uma umuntu ethanda ukuzemva kwaJesu Kristu makazidela athabathe isiphambano sakhe. Amazwi ngizohlala kuwo nje namhlanje ilawa athi angilandele noma athi and follow me. Iwona amazwi amakhula imessage nje namhlanje ukuthi ubani esimlandelayo njengoba esho nje uJesu Kristu ukuthi and follow me. Abekho baningi. Ibalekile leyo ukuthi sicacise nezwi ngoba futhi nayo lo liyayicacisa le ndaba. Abekho baningi abalandelwayo. Yebo kulamalanga sebebaningi onkulunkulu abalandelwayo, sekukuningi nje okulandelwayo, but abekho baningi abalandelwayo, uyedwa olandelwayo. Yingakho noJesu wathi uma ngabesho wathi and follow me. Ukube bebebaningi uJesu njengenkosi eyayikhuluma iqiniso eyeza yafika emhlabeni yalibeka lonke iqiniso linjengoba linjalo, ukube bebebaningi labo uNkulunkulu bezothi uJesu and follow us, mhlawumbe besingaze sibe ne debate ukuthi kodwa akazange mention ukuthi ngobani laba abanye us, laba abanye abaningi. Uma ngabe nakhona wayezobe ngakubekanga ukuthi obani labo okumele balandelwe. Ayithi thina sinalento yokuthi umuntu omnyama kufanele ulandele uNkulunkulu omnyama, uyindiya kufanele ulandele iNdiya, mangabe uyiChina ulandele wakini, umlungu ulandele wakini. Abaningi bacabanga ukuthi masilandele uJesu Kristu silahlekile. Kanti cha, izwi elisidirectayo ukuthi abekho baningi, uyedwa. Njengoba nje ngisho ngithi uJesu njengoba ekhuluma iqiniso, wayelimela nje iqiniso ukuthi and follow us, ngoba kushuthi bezizobe yiningi indlela, beyobe bebaningi abanokuphila. Kodwa manje uyibeke yacaca kuleli iBhayibheli eli-interpretwe ngama languages onke, including ngisho nelesiZulu likhona na, wonke nje ama language akhona ala emhlabeni. Wonke lama language ala emhlabeni kuma countries are different ala emhlabeni. Sithola nje imessage eyi1 ukuthi uyedwa okulandelwa nguJesu Kristu. Lokho nje kufanele kucace kubantu ukuthi abekho baningi labo uNkulunkulu, but ke kubiza umuntu ukuthi azidele. Yingakho nje ethi uma ngabe umuntu efuna ukuzemva kwami noma ufuna ukulandela uJesu Kristu, othi nje mina ngifuna ukulandela uJesu Kristu, lithi lelizwi makayidele, ngoba ngeke umlandele ungayidelanga. Okokuqala nje kufanele kwenzeke ukuthi zidele. Wena umuntu nje uvele uyidele. Yingakho lithi lelizwi makazidele uthwala isiphambano sakho. Ngikhulumile indaba yokuyidela, ngayikhuluma indaba yokuthwala isiphambano kuma video angemumva kwale.
njengoba manje ngizokhuluma indaba yokulandela uJesu Kristu, mangakwazi ukuyidela uthwale lesi siphambano uthi noma kunzima noma ngabe kwenzakalani ngilandela uJesu Kristu, kuyoba lula ke manje ukuthi naye bese uyamlandela. Abaningi abantu bathi bayamlandela, eqinisweni abamlandeli. Yingayo ubona ngani ukuthi abamlandeli lizoyichaza lona izwi, but nje okuningi okwama signs ukuthi ngempela abamlandeli kuyabonakala ngoba bagcina belandela abantu izinto ezinye okungamelanga bayilandele, kodwa bephethe lona futhi lelizwi leli elikhuluma ukuthi uyedwa olandelwayo ogama lakhe linguJesu Kristu, yena yedwa. Uthi umuntu makayidele, ofuna nje ukuzemva kwakhe makayidela, athabathe isiphambano sakhe bese elandela yena yedwa uJesu Kristu. But ithi ngikhulume futhi ngifunde ngezwi kube yizwe elichazayo ke selapha encwadini ka John chapter 10. Ngizoqala ku verse 1 but indaba la engifuna ukuthi ibe khona ila ku verse 4 ukuthi ngoba nje ukuzizwakale kahle fanele ngiqale from verse 10. From verse 1. Most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door but climbs up some other way, the same is a thief and a robber. Ongangeni ngesango esibayeni sezimvu kodwa ngene ngezinye indlela. Lithi izwi leli likaNkulunkulu loyo yisela futhi ngomphangi. Okufanele kuvele la ingakho ethu Jesu kufanele silandele yena, ngoba uma ngabe singeke silandele yena likhona isela futhi ukhona umphangi. And isela lona lingeni ngesango kodwa isela liza ngezinye indlela esibayeni sezimvu, lingena noma ngabe yipi enye indlela kodwa uJesu yena ungena ngesango. Lithi ke uthi uJesu masilandele yena, because mangabe singeke silandele yena so landelisela nomphangi. Wonke nje umuntu othi akalandeli uJesu akafuna ukukholwa kuJesu Kristu, yazi ukuthi wena usutshontshwe yisela eliumphangi elingene ngezinye indlela ukuzotshontsha wena. Lithi ke ku verse 2 but he who enters by the door is the shepherd of the sheep. Kodwa ongena ngesango umelusi wezimvu, ungena ngepermission ngesango. Yabona isigebengu nje vele singena ngezinye indlela kodwa lo ungena ngesango. Angithi manje uJesu njengoba ekhuluma lelizwi leli lakhe leli, ukhuluma kubantu afunayo ukuthi mabakholwe kuyena, and njengoba efuna abakholwe kuyena futhi ebancenga, uye ungena ngesango. Mangabenza kanjalo akazingenele emntwini amenzise umuntu into umuntu angeke ayithande, kodwa ungena ngesango, meaning ungena ngepermission yomuntu. Ithi ku verse 3 lo ngena ngesango, to him the doorkeeper opens, ubaba loyo umvulelayo ngoba ungena ngesango, and the sheep hear his voice. Uyizwekele izimvu ziyalizwa izwi lakhe, and he calls his own sheep by name and leads them out. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama bese eyazihola phambili. Lithi lelizwi uzibiza ngamagama, namhlanje njengobuzwa lelizwi leli lishunyayelwa kuwena, nguwena ozwayo, and uNkulunkulu uyakubiza ngegama lakho, selimenshiniwe igama lakho ukuthi nawe woza mlandele yena. Ulida phambili ke yena, umelusi lo leader phambili, ahambe phambili, izimvu zizwa izwi lakhe bese zilandela kuphi ngemumva. But ngifuna ukungena la kule ndaba le ela ku verse 4 lithi and when he brings out his own sheep. Angithi manje isesibayini bese yayikhipha ke manje izimvu zakhe. Lithi he goes before them, uhamba phambili kwazo. Lalelake, and the sheep follow him, izimvu ziyamlandela. And la ukhuluma indaba yezimvu kodwa ukhuluma ngathi thina abantu. And the sheep follow him for they know his voice. Indaba le ebaluleke kakhulu. Izimvu ziyamlandela ngoba ziyalazi izwi lakhe. Ingakho ethu Jesu ofuna ukuzemva kwami makayidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Why? Ingoba the more ulokhu umlandela, the more ulizwa lelizwi lakhe, uzogcina ulazi izwi lakhe, ngeke likulahlekele. Kunabantu abalahlekelwe izwi lakhe. Ngani? Abamlandeli yena. Ukhumbula uJesu Kristu mangabe khuluma la, uthi ufuna ukuzemva kwami
makayidela athabathe isiphambano sakhe angilandele. Ngiyayithanda nje this part le ethi angilandele. Akathi uJesu alandele amasonto. Asibizelwanga la ukulandela amasonto. There's nothing wrong ngokuyesontweni, ngihlala ngisho le ukuhlanganyela kudla ngendlela esimangaliso. Kodwa manje akumelanga silandele amasonto. Kumele mawuye esontweni kube ukuthi ulandela uJesu. Kumele kube ukuthi ulandele izwi lakhe ngoba uyalazi. Endeke lena into yomuntu eyedwa okufanele ukuthi makazijwayeze yona, ukufunda ukulandela yena. Most of the time thina safunda ukulandela abafundisi, most of the time safunda ukulandela amasonto. Asinaso isikhathi sezwi ukuze sizolazi izwi lakhe. Asinaso futhi isikhathi sakhe ukuze sizolazi izwi lakhe. As a result silandela abafundisi noma sebesilahlekisa. Siphinde silandela amasonto noma sesilahlekisa. Kanti uthe uJesu kufuna nje umuntu eyedwa, omunye nomunye ophila emhlabeni, athwala isiphambano, ayidela athwala isiphambano sakhe bese landela uJesu. Omunye nomunye lena yona yes abafundisi bangaba khona, but abafundisi bakhonela ukuthi bazosifundisa ukuthi akulandelwa abafundisi, kulandelwa uJesu. Kushuthi abafundisi bathi dlula kumfundisi uye kuJesu olandelwayo. Ungafika esontweni bathi dlula ke wena esontweni ulandele uJesu owathi makalandelwe. I hope le ndaba iyezwakala ukuthi kufanele silandele yena. Endeke manje uthi la ku John 10 yena uhamba phambili kwezimvu, izimvu bese ziyamlandela ngoba ziyalazi izwi lakhe. Iquestion enginayo ukuthi uyalazi yini izwi lakhe? Mangabe uyalazi izwi lakhe ulihlukanisa kanjani? Ngoba uma ngabe uyalazi izwi lakhe uzokwazi ukuzwa uma ngabe sekufike isela nomphangi. Angithi lapha kuverse 1 ku John 10 uyayicacisa indaba ukuthi khona ongena ngezinye indlela esibayeni sezimvu, kodwa loyo ongangeni ngesango yisela nomphangi. Kusho ukuthi naye mayengena unadistingi yokuthi izimvu ayibize ngegama. And manje uma ngabe izimvu zingakwazi ukuhlukanisa lama voice ukuthi le voice eyesela, le voice eyenkosi uJesu Kristu okumele simlandele, then izimvu zoyithola seyilandela noma ngabe yipi voice esivele yabiza igama lakhe. Kumele silandele uJesu Kristu. Siziphi isikhathi sokulandela uJesu Kristu up until ivoice yakhe size siyazi. But leyo imission yomuntu eyedwa. Uma ngabe ngeke ukwenze lokho, lalela mina ngithi likhona isela, khona nomphangi. And isela malifikile alifiki liyisela lithi ngizokutshontsha. And isela lana likhuluma ngomubi usathane. Akafika usathane ngoba uyazi ukuthi sizobaleka. But ufika embethe isikhumba sezimvu. Akithi manje uzongena esibayeni sezimvu, ufika embethe isikhumba sezimvu naye engazathi naye ulungile, naye engazathi naye uzozihola, kanti yena uyazazi ngaphakathi uyimpisi uzoqeda izimvu. Endeke manje that's why kufanele ukuthi umuntu akwazi ukuzwa izwi lakhe. That's why uJesu ethi masilandele yena. The more ulandela yena, dlule emasontweni, dlule kubafundisi, dlula kubazalwane, landela yena. The more ulandela yena uzolazi izwi lakhe. And uma usulazi izwi lakhe, noma sekufike enye voice ngeke uzoyilandela ngoba uyalazi izwi lakhe. Ake ngiyiphinde le ndaba ku verse 4. And when he brings out his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice. The question is, thina siyalazi yini izwi lakhe? Mawungalazi izwi lakhe, then une homework, une challenge yokuthi ke manje kufanele izwi lakhe uze ufike la sewuthi khona nawe uyalazi. Ake ngifunde ngijump. Okay. Ithi ku verse 5. Yet they will by no means follow a stranger, but will flee from him, for they do not know the voice of strangers. Angithi manje uma ngabe usukwazi ukuhlukanisa, uyothi mawuza ukuthi hayi le voice le ile engayazi, lithi izwi likaNkulunkulu izimvu zobaleka ngoba aziyazi ivoice ye stranger. Uthe uJesu masilandele yena. There is a reason wakhuluma lawo amazwi
and yiyo le enye yawo ireason ukuthi ufuna ukulandela mina makayidele. Mawungafuna ukuyidela you will end up following ama-voice ama-strangers, ivoice yomubi. You will end up uma ungafuna ukuthwala isiphambano sakhe ngempela umlandeli uyogcina wenza izinto okungamelanga ukuthi uzenze. Ngani? Ngokuthi wena ukwazi ukuhlukanisa lama voice. But ake ngijumpe ngiye ku verse 14 khona la ku John 10. Ithi ku verse 14, I am the good shepherd. Ngingumelusi omuhle. Bakithi. That's why uJesu ethi masilandele yena. Lalela. Ungumelusi omuhle. Mangaba akakholwa kuJesu akakalandela uJesu Kristu uzothi mina landela nanga uJesu. Lithi lelizwi I am the good shepherd. Ungumelusi omuhle. Uyazichaza. Futhi again akathi we are good shepherds because abekho baningi, but uthi I am yena yedwa. Akukho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu. Akekho futhi omunye umelusi omuhle ngaphandle kaJesu. Bonke laba abanye omelusi nabo bazenze ngathi bawomelusi abahle eqinisweni abekho bahle. There's only one who is good, and that one is Jesus Christ, yena yedwa. Ithi-ke ku verse 14, I am the good shepherd and I know my sheep. Uthi futhi ngiyazazi ezami izimvu. Lalelake. And am known by my own. Uthi futhi nezami ziyangazi. Angazi ukuthi lamazwi mangabe swafunda swathathe njengoba enjalo yini, like njengoba enjalo. Uthi ngiwumelusi omuhle. That's why ethi ofuna ukuze emva kwami, kusho ukuthi ufuna loyo ofuna ukweluswa nguJesu Kristu makayidele, athwale lesi siphambana alandele nangumelusi omuhle. Uthi futhi ezakhe izimvu uyazazi. Lalela ke lamazwi uthi futhi nezami ziyangazi. Another question ile ukuthi uyamazi na? Uthi uJesu masilandele yena because umuziphi isikhathi sokumlandela, umlandela kanjani? Spenda isikhathi sakho ufunda izwi, umeditate ngezwi, ukhuleka, wenza konke okukusondelanisa naye, but kakhulu ukhuleka ufunda izwi lakhe. The more you do that uzokulazi izwi lakhe, and manje kuyadlula ekuthenini wazi izwi kuphela. That's why ethi eziyangazi ezami nezami, uthi ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Kuyadlula ekuthenini wazi izwi kuphela, ugcina sewazi yena. Uthi ngumelusi omuhle. Uthi izimvu zakhe uyazazi. Uthi futhi nazo ziyamazi. Uma ngabe ungayidela ngempela, uthwala isiphambano ngempela, uthi ngifuna ukulandela uJesu. Lalela khona nje uthi uzokwazi izwi kuphela naye futhi uzomazi. Akayifihlanga. Akukhona ukuthi mhlawumbe ufuna singamazi. Akukhona ukuthi ufuna sikhosi imkhonze singamazi. Yebo liyashizwe lithi ubusisiwe okholwe ngabonanga, but akukhona lokho kuphela. Uyafuna ukuthi simazi, simlandele simazi, singamlandeli singamazanga, singamlandeli sizimpumputhe, kodwa simlandele simazi. Ave kumnandi kumlandela sowumazi ngoba manje ufike wazi izwi lakhe, uphinde wazi yena. Sekulula ukuthi noma sekufikisela nomphangi wena usalandeli, ukwazi ukuyizwa ivoice ukuthi eyesela nomphangi, futhi ukwazi nana nokubona ukuthi akusuye lo engimaziyo mina, akusuye lo ongaziyo futhi naye. But uma ngabe kuukuthi awuyazi ivoice, uyolandelana noma ngabe yipi voice. Ikhona ifikile njengoba lisho izwi, yisela nomphangi. And futhi ngoba liyasho nezwi ukuthi futhi uyakwazi nokuzenza ingilosi yokukhanya, mayethanda futhi angaphinda azenze ingilosi yokukhanya. Ucabange wena ukuthi usabona yena kanti usubona isela nomphangi. Yini indaba? Awuzange uziphi isikhathi sokuhlala ezwini. Bonke abantwana bakhe baziphi isikhathi sokuhlala ezwini ukuze bezolazi izwi lakhe bonke. Akekho umntwana olandela inkosi uJesu Kristu ongenaso isikhathi sezwi. Mawungenaso isikhathi sezwi kuukuthi ubhizi wena nje nawe uziyasho nawe ukuthi inkinga yami ukuthi angisitholi isikhathi.
ngibhizi kakhulu mhlambe ngiyasebenza maybe ngenza lokho nalokho ngicina la engiphumula khona ngithi ngifuna ukuthi ngibe nesikhathi sezwe sengikhathele ngivele ngilale yazi inenza lokho ukuthi ungabi naso isikhathi sakhe ukuthi ngoba uzange wayidela futhi awufuni ukuthwala isiphambano as a result uzolandelana noma ngabe yipi ivoice bakhona namhlanje balandela noma ngabe imapha amanye ama voice akhona avelayo balandela isikhathi lesokuthi umuntu eyedwa azibheke eyedwa alandele uJesu eyedwa amlandele up until uyazi ivoice yakhe up until futhi umazi uthi akukhona nje ukuthi yena uyasazi kuphela uthi nathi siyamazi and yena each and every time uma ngabe ekhuluma izwi lakhe ngilichazela nje into eyodwa ukuthi makukhuluma yena li-aligna nezwi lakhe iBhayibheli nezwi lakhe kuyahambisana kuhlukani and futhi uma ngabe vela emntwini ukuze uzomazi njengoba ethi ngiyazazi ezami nezami ziyangazi uma vela futhi konke kuhambisana nezwi ngeke vele ngendlela ezocontradicta izwi lakhe angithi yena manje umeluso omuhle akazi contradict umeluso omuhle akazi confuse futhi akayiconfuse izimvu zakhe uhamba phambili ziyalazi izwi lakhe iziyamlandela and there is no confusion no contradiction yonke into nje iqondile ngoba umeluso omuhle but qaphela ivoice elethi confusion qaphela ivoice econtradictayo ekhuluma izinto ezingekho ezwini because leyo voice leyo manje kungenzeka kube sekungenisela ngezinye indlela ushilo wathi liyangena ngezinye indlela alingeni ngesango ngoba liyazi ukuthi umnikazi wesibaya oNkulunkulu uma engambona engena ngesango vele futhi ngeke azamvumela angene ngesango that's why engangeni ngesango ungena ngezinye indlela and kulabo abangafuni ukulandela uJesu Kristu lalela uyoyithola ulandelana noma ngabe yipi voice and futhi ungayithola usukholwa nanoma ngabe yini enye oyibonayo bakhona namhlanje abangayifuni indaba kaJesu Kristu khona abakubona abanye khona abakuphupha abanye baze bathi lokho esikuphuphile yikhona thina simfuna uJesu Kristu kanti kwasekufikisela nomphangi ngani babengafunanga uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwabo but angiqhubeke naye ngizoyijampa nje la. Okay, angifunda verse 15. As the Father knows me, even so I know the Father. Uthi njengoba baba bengazi nami futhi ngiyamazi ubaba and I lay down my life for the sheep. Futhi impilo yami ngiyendlalile for izimvu zami. But asiye ku verse 27. Khona la ku John 10. Uthi ku verse 27, my sheep hear my voice. Izimvu zami zizwa izwi lami. Uthi uJesu ofuna ukuzemva kwakhe makayidela athwala isiphambano sakhe amlandele uma lokho umlandela uzozuyazi ivoice yakhe uthi my sheep hear my voice and I know them futhi ngiyazazi and they follow me futhi zilandela mina mangaba umlandela uJesu ngithi mina woza siyakuncenga ozolandela yena yazana naye ukuze uzokwazi ukuthi ulandele yena verse 28 and I give them eternal life manje enye indaba emnandi uJesu akathi nje masimlandele nje just for fun ukuthi bakithi wayebhorekile ezulwini wehlele emhlabeni wathi mayesefikile emhlabeni wazothi abantu mabamlandele no it is because uthi umeluso omuhle ngaphezulu kokuthi uthi umeluso omuhle uphinde futhi uthi yena usinikeza ukuphila okuyingona phakade indaba le emnandi ngendlela esimangaliso mawufuna ukukholwa mawufuna ukulandela uJesu Kristu kuyena kunokuphila okuyingona phakade futhi ithi ngiphinde verse 28 ithi and I give them eternal life akathi and we give them akathi and we uthi and I uyedwa onokuphila okuyinguna phakade abekho baningi ungadlala abantu bekukhohlisa bethi umuntu omnyama udinga uNkulunkulu wakini omnyama there's no such
uJesu wazela umhlaba wonke, wazela abantu bonke, noma ngabe wafika emhlabeni waba umJuda but wayezela umhlaba wonke. Ukhumbule kuNkulunkulu there is no discrimination. kuNkulunkulu ayikho indaba yokuthi ukhuluma yipi language. Labo uNkulunkulu laba abalethe division. Akusuka uNkulunkulu lo sezulwini owadala izulu nomhlaba. Laba abalethe division abalokhu bethi hayi umuntu omnyama landela izinto zabantu abamnyama umubi. Uyena each and every time ocause division. Guys, kuyona yonke iarea yempilo yethu uyayilethe division. Ithi and I give them eternal life. Banikeza ukuphila okuyingona phakade kuJesu kunokuphila okuyingona phakade. Indaba emnandi kangaka mangakamlandela uJesu salinde kuphi ukuphila ngoba uyena yedwa nokuphila. Akukho kunye abekho baningi futhi abanokuphila nguyena yedwa. Uthi and I give them eternal life and they shall never perish. Futhi soze ubhubhe ukuJesu Kristu. We shall never perish uma silandela yena. Neither shall anyone snatch them out of my hand. Akekho futhi umunye ongasitshontshe esandleni sakhe uma sesilandela yena. Meaning ilikhona lona isela kodwa manje mase silandela yena isela lisenamandla ukuthi lisitshontshe esandleni sakhe. 29 My Father who has given them to me. Ngoba thina ubaba owasidala wasondeza kuyena wasisa kule nkosi uJesu Kristu. My Father who has given them to me is greater than all. Mkhulu kunakho konke, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Akekho yothatha izimvu, thina zimvu zika baba oyosithatha esandleni senkosi uJesu Kristu uma ngabe silandela yena. Yabona nje uma ulandela uJesu Kristu nje usuthole nane protection omuba ngeke asakwazi ukulokha ekutshontsha. Uzozama yena ngoba phela njalo unamaqhinga vele uzozama ukukutshontsha, but uma wena you keep following uJesu akazi ukukutshontsha, uzozama but uzofeyila. Ngani? Ngoba wena njalo ulandela uJesu. Ithi ku verse 30 I and my Father are one. Mina noBaba simunye. Khulumenya ke indaba le. uJesu noBaba uthi simunye. Okuchaza ukuthi uBaba engubaba, enguNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nakho konke. Kwaphuma kuye ewubaba kwaphuma indodana eyafika yazalwa emhlabeni. Yazofana nabantu bonke abakhona emhlabeni. Yasikhuluma lamazwi ukuthi ofuna ukuzemva kwakhe makayidela thabathi siphambano amlandele. Lalela emhlabeni kwehla uNkulunkulu wezemhlabeni awudalile waphinde waphila la emhlabeni. So there's nothing wrong futhi akukho kubi konke akukhulumayo ngempela kuliqiniso njengoba esho futhi naye ethi mina noBaba simunye. Mayethi I am the good shepherd ngempela umeluso omuhle ngoba konke futhi kwadalwa nguye futhi ekudalele okuhle. Umeluso omuhle uma sikuye soluseka kahle. Uthi futhi kuyena kunokuphila ngoba vele yena ukuphila. Bonke abalandela uJesu Kristu banokuphila kwengona phakade ngoba yena noBaba bamunye. Bawukuphila vele. Angazi uma ngabe ungathi wena ukufunda lokuphila uzothi wena ufuna kuphi ukuphila ngoba kukho kunye ukuphila ngaphandle kwenkosi yethu uJesu Kristu. Yena yedwa. Lalela ikhona ivoice yomubi. Isela lingenile ngezinye indlela. Kodwa kuyosinda abantu abalandela uJesu. Kuyosinda labo. Ngoba laba abamlandelayo bagcina sebeyazi ivoice yakhe. Naye futhi bagcina sebemazi. Abalandeli inkosi abangayazanga. Bengizoshare nje lawo mazwi namhlanje. Ngizothi wena ulandela bani? Then kuza kanjani ivoice yakho ungayazi? Wena wathathwa umoya nje. Kwathi makuqhamuka umoya ophephethayo uyale nawe wagijima wayale. Qhamuke futhi lo moya usiyajika uphephethe uyele nawe ugijima yele. Kahle kahle wena uyayazi ni voice yale nkosi oyilandelayo. Mangaba uyazi kusho ukuthi awuyilandeli. Ngoba kube bewuyilandela ngabe usuyayazi ivoice yale nkosi. Ngaba uphephethwa inoma ngabe imuphi umoya. Ngabe uyawuzwa nje umoya uthi hayi ngiyawuzwa lo akusuwo.
lo moya mina engiwaziyo, akusiyo le voice engiyaziyo, akusiyo le nkosi engiyaziyo. uNkulunkulu emuhle asibusise. Anibusise nonke emakhaya. Igama lami ngumduduzi ngawashabanga. Asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Anenze kahle uNkulunkulu anibusise emakhaya. Umkhuleko wami ukuthi masazi ivoice yakhe, masimazi, but konke lokho kuyokwenzakala kumuntu oyidelile, wathwala isiphambano walandela. Phela kuyokwenzeka kulowo muntu. Amen.